Swaziland. Ngiyibona community zokubukeja sekhaya. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga ithuba sinikele mawethu. Siyabingelela ukuthi sinabishop mashinini, siyabonga noma bethu bakhona amabishop nibingelela inkanyezi yonke omama, bingelela abantu abasha. Haleluya. Bazalwane siyabonga ke ngokukhethekile sicela ukubingelela mndeni wasibiya. Haleluya. Kahle shuthi mina angizokhuluma ngizosukisa imali. Haleluya. Kodwa ke ukho konke mama Sibiya mina emnyalezo nje omncane engiphethe futhi uwodwa ngikuphathele umyalezo kaEstela. uEstela kwakuyinkosikazi noma kwakuyintombazane mama Sibiya eyayikhaliphile uthi uma uzoya emsamo uNkulunkulu. Into eyenza ukuthi le ntombazane uEstela imsaba uNkulunkulu ingoba eqhamuka ezweni lakaJuda. Uma eqhamuka ezweni lakaJuda iyathathwa le ntombazane ayisanabazali, ithi masilahlekelwa abazali bayo isithathwa ngubabekazi wayo owayeyisigqila emzini weNkosi. Uma esigqila ezweni lenkosi ethize sekezwakala ukuthi inkosi idinga owesifazane ezomgana. Ziyaqoqwa iy'ntombi zendawo kuthiwa kufuneke iy'ntombi zamakhosi ngoba lo muntu ozomgana kwakuwumuntu owephethe ubukhosi. Manje akazuthatha nobani uzofuna umuntu ingane yenye yezinduna ekhona la ngoba izokhona umuntu omkhulu. Ngoba kuthiwa le nkosi yayiphethe izizwe nezizwana. Uyathathwa lo ntombazane uzohlanganiswa namanye amantombazane kuthi uzotrainelwa ukuphatha inkosi for 12 months. Kunamantombazane ayekhona kuthiwa aye-7 ayekhona. Kulo 7 owawukhona kulo 12 months bazongena one by one bayo-assesswa emzini wenkosi ukuthi kufanelekile yini ukuthi bakugane inkosi mase bembathiswa ubukhosi.
kuyezwakala bekuzwakala kuzakala ngomuntu wazana umuntu oyisicashana segceke uyahamba uyayilanda le ntombazane mesezwile ukuthi khona intombazane efunakalayo ezogana inkosi uyabalwe uyayifaka nayo ngaphakathi uyayishushula ngoba wayekade isigqila yena ngaphakathi kwangafanelekile ukuthi uzoletha umuntu ozogana inkosi ngoba isigqila mase ilethile le ntombazane wenza sure futhi ukuthi uyayilandela ukuhamba kwayo ngoba ibalekile inkambo weMaMusibiya kakhulukazi mozophatha ubukhosi kakhulukazi mozohamba phakathi kwabantu iyangena le ntombazane ibathisiwe ijoyina amanye amantombazane la ngaphakathi baya-assesswa okokuqala okwavela le ntombazane yakaJuda eyayizoba yisigqila kanye nabazali bayo ithi mengene esangweni umgcini sithaba owayehlala lapho emzini wenkosi wayifumanisa umusa yokuqala nje leyo kuthiwa yavele yakhazimula ithe isingaphakathi sekuyi-10 yayo yokuthi yongena emzini wenkosi yathi sekuyi-10 yayo ukuthi ingene emzini wenkosi yathi mayingena nje ngaphakathi emzini wenkosi ngoba wawungangeni isinto kanjani kwangafuneki umuntu futhi egcekeni lenkosi yathi ekathi ingena ngenxa yokuthi imphathisiwe umusa ithi inkosi iqhamuka ithi hayi wena-ke wesifazane ufumene umusa wami akenzi lutho kodwa nje ngokuthobela kwakhe ufumane umusa enkosini maqede inkosi yazi wena angisibubuza ukuthi uqhamuka kodwa ngizokuthwesa umqhele bese nginikwe imphathiso ingubo yobukhosi akayiphathiswanga-ke uMaMusibiya ingubo yobukhosi noma kanjani uyabona njengoba nawe uzophathisa ingubo yobukhosi ukuba umusa ufumene kuphi na enkosini ungambathi ingubo kodwa umusa awembethe ngoba uzohluleka ukuphatha abantu benkosi iyodwa into efuna kuyicela umusa ungayigqokeli le ngubo ufuna ukubuka nokwaziwa ukuthi mawungena uyaqhuyiswa kepha into ebalulekile ukuthobeka umusa inkambo ithi masehleli nenkosi ngaphakathi ithi inkosi yazi wena besifazane ngendlela engikumphathiswe ngayo ngitshela noma yini oyifunayo ngizokunika noma ungathi ufuna ubukhosi bami ngizokuhlephelela uhafu wawo ngisho ungathi ufune uhafu wesizwe sami ngizokunikeza nengcebo namagolide inkosi icebe kakhulu kodwa lo nkosikazi Esther wamentene yodwa wathi yazi inkosi mase ngase ngifumane umusa uyobunike konke yathi inkosi umusa wami usufumene waqhubisa umqhele ufaka ingubo yobukhosi waphuma eseyinkosikazi inkosi wabuyisela emantombazaneni waphuma esegqoka ingubo yobukhosi khumbula ukuthi ufike kanjani la ulethwe indoda ebekade isicashalana khona befanelekile ukuba babengaletha abantu beqede bese beyagqokiswa ingabe wena ufanelekile yini uzokhona yini ukuthi uhole lo mhlambi kaNkulunkulu esobona ngokweqiniso ngoba bakhona oHamani khona la ngaphakathi esontweni kunoHamani uHamani wathi segqokisiwe unkosikazi wenkosi wagcotshwa wabeka esihlalo bathole induna enkulu unkosikazi wenkosi uEsther wayesebephatha kaHamani bekhona izinto ezingane ngoba ngithi baphela uHamani wajika uHamani wafuna ukubulala inkosi
lemgcobile embekile wahamba ukhuluma nabangani bakhe ukuthi siyisusa manje lenkosi engathi sifuna ukuthi ikhonzwe amaJuda ithathwe unkosikazi womJuda yazimfaka ngaphakathi esigodlweni senkosi. Babusibili ligado Hamani ngalawo masu nje ngizomfishana kakhulu angisibonile isikhathi. Ngicela ukusukumisa uma wethu abalethesina Bishop Mashinini sicela uma wethu ukunikeza ithuba kodwa ke sizolinda mhlawumbe kungene abangaphandle. Amen.